uyalandelanga fa kunation uya lokho nje uya translate. Okay. So babuza ukuthi ngeke nikwenze ukuthi mhlambe kube khona enye inkonzo eba includeayo because amazwi owashoyo awadingi imbodo kuphela. Siba nayo so balokubebuza ngilo bazi bani. Okay. Ngiyaqala ukuthi siwenze kanje makusuke iqala unyaka. Beswa hijacker ngoba sibona ukuthi ingozi iningi sicabanga ukuthi bayadinga ukuthi bethi kunabantu abaqala ukuya ema-university, kunabantu abaqala ama-college okuyimpilo entsha abasuka emakhaya abasawufunda into entsha. Sinalento yokuthi iy'ngane zethu mayisuka emakhaya ngithi saliwe ekhaya 2 ngo-6 ayingeni intombazane ibhlukwane ngeni uma befike rest kuthiwa hayibo obhuti bakhe abakuboni gqoka isikhindi show uzohlekwa ngey'keti yayibona nto. Sizobatshela ukuthi ugandaganda ufunda waze waqeda ecollege ubegqoyela iy'keti. Baningi abantu engababala abafowethu. Omampintsha ngenhlanhla bayitholile irest bayafunda, ososo balindile, abanye nje basey'koleni njengamanje. So into esizobakhela yona ukuthi le mpilo entsha eniyoyiqala akukho kumele nikushintshe. Njengoba wena ubuyingane yasemakhaya ilukela amagoda, aluka amagoda. Bafowethu kunento engifisa ninothise kulezi ingane ezifunda kahle. Ayikho ingane efunda kahle ephasa ngoyabaningi egqoka isiketi singaka ngani noma niyanakani. Nelina. Njalo makuthiwa ingane yenze kahle umuntu uthi ayibuka vele uthi bekufanele. Ake nibe labo bantu sizothini bekufanele. Angathi mina ngishumayela ukuphila ngani nibe ningiphoxa nenze okunye. Inkonzo ehlanganisa wonke umuntu iba ngoNovember mabeqeda nje iphepha ngolwesihlanu lokugcina kuNovember ngoba ibazinsuku eziningi. Insuku zethu ezu2 asimdingi umuntu wesilisa ngisho umama ngoba basuke bezobhodla bezobika bezokhala bezokhuluma ngonyaka baphathe kanjani. Bese kuthi ngakusasa usuku lwethu lama sports la ngibakhombisa khona ukuthi ngaphandle kwabafana nempilo badlala omangcabeshu badlala yonke into shonini izinto sasidlala kodwa nje activities. Bese kuthi ngosuku lolu sesimeme obhuti sesimema labafana bayimnqola bamisa amadolo ezikepeni zempete bethi intomba zikho sithi yini le. Bese sithi umuntu ohleze ethi mina ngifuna ugandaganda uyacasha sithi nangu ugandaganda. Bese sithi umuntu othi ngihlezi ngibona uMadlomo sithi nangu umshele khuluma naye Madlomo nansi insizwa ngibafundisile bakhuluma kanjani. So ngoNovember insizwa sisuke sicela ukuthi zizoza ukuthi uma kwenzekile wathandana nentombi elitshitshi yacela ukuthi ilinde nixoxa kanjani uyilinda kanjani muyithanda uyihlonipha kanjani. So ngoNovember ke saliwa kulonyaka kuzoba 5 days. Ngoba isikhathi sesasibona sisincane lo ya 3 days. Kwakusemnandi. Siyacela makukhona osomabhizinisi abakhona besixhase bafowethu lento yangidla kakhulu ephaketheni bafowethu nabona. Yonke into ngangiyenza phambi kwenu. Sisuke sidinga security, kube i-catering, kube i-decoration, kube amanzi, kube ama-toilet, yonke into ongayicabanga, kube yini? Into ozokulala ingane zayingembethe, kube ukudla. Nenqomo namabhodlela cha yes kodwa nje yonke into eningayicabanga bafowethu uma sinezingane u4 days kuya ku5 days uyabo yini khona fonayo oh siyacela ukuthi khona nje ubhuti wayethe uzosixhasa ngebhontshi mawukuthi uyabona la siyacela ukuthi angithinti inamba yami khona ku TikTok khona ku Facebook 0825108914 0825108914 sithi ke saliwa asicela imali. Noma umuntu engalethi rice noma engalethi oros noma engalethi iziko noma engabhaka amakhekhe ngoba sisuke esihlangene sifuna ukujabula nama fruit ayasiza kakhulu. Bese kuthi futhi otheni uzophosa ukude sisuke sizokujabulela. Asibonge kubahuphe. Usiphekisile la sine 6 pack yakhe drink. Sibonge kuvukane egospel. Usiphekisile futhi izolo ngiyakhumbula ngithi uphinde kuzoba ke inkosi yamabantu ebebese workshop izolo sihambile sawucula sacela umnikelo basikelela sibonge komunye usisi Ngikhohliwe igama lakhe kade sinezi 6 pack Maresa lapha check save kuwo wonke umuntu othe waphosa siyabonga kakhulu sibonge koEmbo bafowethu akaze bengabikho endlene ezizenzayo kusuka engomeni kusuka futhi nje wasekhaya vele Nkosi yami i-team yonke vele le ngisakhuluma Maresa bafowethu umsebenzweni omkhulu yingakho ngithe saliwa masiqeda ngaleli ikhaya lelizama ukuthi libekela amagidangoma bese siyahosta kuphihlika iphathi sibize labantu abasithatha saliwa singenalutho kunabantu besihamba ngeemoto zabo umswelo omansizwana orasta singakabi nalutho sithi uma sithi mfowethu lamcimbi ukhokha after betha sambeni. Siyadinga laba bantu ukubabonga sisaphila singathoba sesinama Toyota bese sibakhohlwa. Nangu Marese masengithathiswa mfowethu abantu abaningi bahlezi bebuzo wakini. Marese ngamthuma ekhaya ehamba abuye njengoba elana sengimthuma ukugijima sikhohle ibrayi pack bafowethu bonke bafowethu abasiphilela ngeqiniso ngiyabonga ganda akaze bafowethu uma ngimemeza nisalele emumva even kushada umana nikhona naninikele
nowelile emshadweni nje kamama bafowethu emshadweni nayinikela so sithi miyonke OVM ngibuye ngixabane ke nalezi ingane ziyazi mama lesixabane siyaxabana